Yo. Yo. Ngizocela ukukhuluma noyedwa ke. Mhlawumbe ezosichaza umsebenzi. Qale nini? Noma nonke nje ningabuya khona. Noma nize ngala. Ya. Igroup ngoba zingala just nje. Come on, umntwana ngamva come yazi ukuthi nima kanjani. Uma uhamba ngendlela yakho ume lapha igroup. Uma uhamba ngendlela yakho, uhamba ngendlela yakho. Uba ngestep. Okay. Bafethu ngiyacela ngifisa ukuthola ukuthi igama le group libizwa ngani nanokuthi iqale nini. Igama le group ubuhle bekhono lamazulu. Ubuhle bekhono lamazulu. Nisuka kuphi nendawo? Suka khona la singabakhona lapha kwaNongoma endaweni yaseMashini. Emashini kwaNongoma. Kusebhuqwini. Ebhuqwini isigodi. Niqale nini ukwenza le ngoma? Ukudlala nje ingoma sinesikhathi eside. Yeah. Leli qembu siqale ngo-2008. 2008. Okay. Nifisani kubantu ababuka lo live ku Facebook? Nabantu abasazobuka ngoba bazoshare abantu abaningi. Yini enifisayo njenge group? Into yokuqala nje ukuthi sifuna ukuthola ama client umsebenzi ngamanye amazwi. Okay. Facebook emabe nemicimbi noma event. Nabangakhona ukufaka isandla ke besipha ama sponsorship. Yeah. Ukusixhasa. Ukuthi sakudinga esingenayo. Imiphi imicimbi engakwazi ukuyidlalela uma kuthiwa kunomuntu onibonayo la ondingayo? Ekuthi nje imicimbi sidlala yonke ngaphandle kwesifo kuphela. Okay, imicimbi yonke. Yonke nje imicimbi. Mhlambe ningakwazi ukusibizela inamba ngiyebo ngibhalile la but ngiyafisa na kule video bekhona inamba ukuthi ithini? Hayi sinakhona. I-network yawa Vodacom 071 253 253 9036 asiphinde 071 253 9036 9036. Siyabonga.